Igama ngubhaka isibongo bakanzama, bathi ngihambile, bathi ngibonile, bathi ngisenzile, bathi wathinta ubhaka udakwe yini. Inqwele ebhuqabhuqa imizi yabafokazana ngothololotho likamentshise. Thuluza ngihambi nalo ngilifice ensimini xamu uxakile kusazoshuba kusangenzeka nema yini. Ngumafavuke njengedangabane ngunogwaja ubhajwa ikhulule. Ngumfo kamakhandakhanda ngindlondlo enamakhanda amabili elisithathu elenkosazana dada dude edamini kwadideka ontaba kayikhonjwa dame elingasho ubusika nehlobo ngqwele ngaphuphi inyoni ziphupha amehla namalanga. Ngithanda ngize ngithande nabangangithandi ngoba nabangithandayo bake bangangithanda, kepha ngenxa amaqiniso nokuma namhlanje sebeyangivuma. Zitha zami ziyaxolisa uma sesibona amandla amakhulu asemazulwini. Wena onyanyayo fokofo ngeke ngize ngiweze ngempatha mina gcwale ngakufakela nangisikisi. Soze ngayikhuluma into engayazi mina kulemhlaba, soze ngayikhuluma into engingayazi. Noma yinini mangikhuluma nje kusuke kuzoba njalo, kodwa it's given ukuthi each time mangikhuluma bakhona vele ekufanele baphikise ukuze kugcineni ngikwazi ukuthi ngithi ngathini mina bathini bona. For a fact ukuthi khona le phrase kuyibongo zami ethi ngathini mina bathini bona. Kunjani makunje? It's because mangikhuluma kumele kube nemimoya, funa kube nemimoya ephikayo. Ingakho nawe lapho ukhona ekhaya, uma ulwela impilo yakho yokuya phambili, kumele kube nemimoya ezamayo ukukuvimba uze ungasatshiswa empilweni. Imimoya ezama ukukuvimba kwiphupho lakho, ungasatshiswa imimoya ezama ukukuvimba enqobeni kwakho, ungasatshiswa abantu abazama ukukuvimba ekwakheni lo muzi ofuna ukwakha. Izwa ngami, it's given ukuthi bengabuya phambili definite, ngoba semhlabeni bakhona kumele badonsele emuva. It's given if you are running your life positive, ukhona futhi no negative. Lapho ukhona uzungavumeli ukuthi o negative bakwazi uku-overpower upositive. When iba positive into nento ofuna ukuyazi, ofuna ukuyenza, azi ukuthi iliphi igxathu osukile kulona waya kwelilandela, noma lingaba lincane kangakanani. I-success ayideterminwa ngokuthi ugalavance kangakanani going forward, ideterminwa ukuthi ukusuka from your initial positive position, I mean, did you move backward or did you move forward or you are still stand still? Uforward, forward, ngisho uforward ungaba mncane, lihlale limile iqiniso ukuthi at least uye phambili. Uma unga ulekume ndawonye, ngisho ungama ndawonye uyiduduza uthi kuzolunga, kuzolunga, okusala ume ndawonye, ume ndawonye. Ngisho ungahlehla, okusalayo, ngisho ungayiduduza uthi hayi ngiyahlehla kodwa ngizobuya, okusalayo njengamanje uhlehlile, uhlehlile. Iqiniso lithi ke shintsha umshovo, shintsha umshovo, shona phambili, musu ukuvuma ukuhlehla. Lento yokuthi mawuya phambili khona abantu abazogxeka, lento yokuthi mangabe sikhuluma la khona abazogxeka, into eyimpilo, into futhi leyo ongeke ukuthi ngoba ubasabisile abakugxekayo sebezoyeka. Ayisebenzi kanjalo. Bazokugxeka baze bakugxeke ngisho emakhoneni ungasaboni, ngoba mawubona uyabasabisa, bazokugxeka ngisho emakhoneni. Ukhumbule phela bafowethu ukuthi ngisho from the book of like the holy book, I mean, khona uNkulunkulu, khona uSathane, khona unegative, khona upositive, khona okuhle, khona okubi. Lokho kubi nakho kufuna i-team yakho, lokho kuhle kufuna i-team yakho. So mfethu, angifuni empilweni mina udidiswe ukuthi uthema uthi uyakhuluma abantu bakuphikisa wawusushintsha umqondo. Uze ungashintshiswa ukuthi abantu uthema ukhuluma bathini, shintshiswa iqiniso ukuthi iqiniso lithini, ngoba kuyenzeka uthola ukuthi abantu ngempela bali understand iqiniso baze balibone late. So nawe uma uhamba nomoya, makuyiwa ngapha uya ngapha, uya ngapha uya ngapha, uzogcina uphila nabo uphinde ufane nabo, kanti akufanele uphile nabo bese ufana nabo. Phila nabo bese uyahluka. Ukuze wena ukwazi ukubadonsa mzwane, kuthiwa babhajiwe, ngoba ekugcineni kusemhlabeni abantu baney'nkinga ezingafani. Abantu abakubo nasemzini yabo bafethu balwa izimpi ezingafani. Abantu banama-anger issues angafani. Abantu banama-past experiences mfethu angafani. Abantu banama-challenges that they are going through or they are facing angafani, angafani. So awukwazi mfethu ukuthi nawe ungathi mawukhuluma into eyaphambili bese udidisa umuntu vele one challenge eyakhe samhlula. That is me. Uma ngishilo into isuke izoba njalo. Kade ngibuka nje ngoba ngasho ngathi mina ngifuna ukubuka ukuthi yonke lento le eraiswe uMkhwanazi izohamba kanjani. Ngakusho lokho mina, kathi njengamanje sonke sisamangele ukuthi kanti siphile eNingizimu Afrika kanti kunabantu abenza izinto ngendlela yabo, bese kuthi umphakathi wona bese ke uphiliswa ngenye indlela, bona bese becontrola ngenye indlela. Into engafanele leyo. Ngathi sifuna ukubuka and sikhona siyabuka, kodwa khona lo muntu oke wabizwa lapha yana kwikomiti, kwi ad hoc committee lapha yana. Ayayayay bafethu, phela nehloba zokhuzana, funa umazi umuntu ophila naye. Khona umuntu noma kuwumngani wakho noma kuwakini ukuthi makumele akhulume public ekumele umvimbe, uthi ungakhulumi public. Khona umuntu ekumele umkhuze makukhona abantu, uthi ungaphawuli wena, ngoba bephawula uzoyifaka i-team ehlathini. Uyabona ya muntu ekuthi usibindi, uyabona ya muntu ekuthi ugeneral uSibiya, akuyena umuntu okukhuluma public lo, akuyena okukhuluma public lo. Loya muntu bekumele makuthiwa ubizwe ekomidini, bekumele athi uyagula noma acela ummeli ukuthi akukhulume ummeli. Ukukhuluma akakwazi, amanga awaqambayo akakwazi futhi ukuwahlanganisa ukuthi enze sense. Kukhona umuntu ukuthi aqamba amanga, siyezwana, kukhona ukuthi umuntu aqamba amanga, kepha amanga awaqambile umuntu kubonakala ukuthi wona yayenza sense. Ingakho abanye abantu bengabanga ukuthi ungiqambela amanga, bebanga ukuthi amanga ongiqambela wona hayi awahloliwe lamangakho. Lamangakho nje enza mina ngibone ukuthi kushuthi awubelieveli ukuthi ngihlakaniphile. Uthothi nibanga ukuthi umqambela amanga angayenzi sense. Uthola ukuthi khona omunye ozokuqambela amanga, kodwa akuqambela amanga enze sense, uvile wakholwe futhi impilo iqhubeke futhi impilo ibe mnandi. Kusamanga lawa ya, kodwa amanga amnandi enze sense. Kube khona amanga angayisense, mase kuba khona iqiniso, uthola ukuthi iqiniso olubekayo ulibeka iqiniso bese ungakwazi ukulibeka iqiniso ukuthi le iqiniso impela, kodwa iqiniso uyahluleka ukulibeka ukuthi lenze sense. Hawu mama, why ubuye ngo10 ebusuku? Why ubuye ngo10 ebusuku? Kade sibhizi emsebenzini, bese emsebenzini. Hawu pho, awufoni ngani usho ukuthi kade ubhizi emsebenzini? Nakhokho usuqala into zakho ke, uyabona, bengivele ngazi nani nani, uyabona. Yes, ububhizi ngempela, kodwa indlela osudeala ngayo neqiniso, bethi awufoni ngani usho ukuthi uzoba late, uzoba busy, usuyaqala wena wenzani manje? Eqinisweni lakho usufaka into manje yokulwa, usufaka into engayenzi sense ukuthi nakho ke bengivele ngazi ukuthi ngizo-interrogatewa lendlini, wara wara wara. Asikho isidingo, bengibhizi emsebenzini. Thana sami, I'm sorry ukuthi angifonanga. I promise you it won't happen again. But iyayenza isense ukuthi uma ngizobuya late bekumele ngikwazise. Finish, case close, impilo iyaqhubeka. Case close, impilo iyaqhubeka. Hayi kube ngathi kucushenwe ukuthi njengoba ngiyibhizi namhlanje vele uzongibuza, ngeke ngisayingena indaba yakhe. Nicuphene lapho zinja, nicuphene lapho kuzinja, kufanele nicuphane. That is why ngithi amanga loya muntu lo ekuthiwa uSibiya abheda, ngoba kufike kuba amanga aphinde futhi lawa manga aphinde kwayiwona angahlangana, abe nhlankanhlaka nje. Kwasingisakhona igrammar yakhona, indlela ebekwa ngayo, uyabona ukuthi ngeke uconstable kahle kahle lo. Futhi khona constable abangaphezulu kwaleya ndoda le. Tshelwa yimina uKing Bhaka, tshelwa yimina uKing Bhaka, khona constable abangaphezulu kwaleya ndoda kakhulu futhi. Kakhulu futhi. So nje thina esingasabi lutho, thina esingenankinga ifuna nje sikhuluma. Bese ngiyabuya ngize kuMacingwane uMchunu. Mchunu, ngikuzwile. Mchunu, ngikuzwile Mchunu. Kodwa Mchunu, ukuzwa kwami into owine ngayo wena la ukuthi noma uwaqamba amanga akho la uwaqamba khona, kodwa uwaqamba usimele isitori sakhe and uwaqamba with a smile. Khona abantu abakwazi ukulokhuza ukudila nawe nje, bakubuke nje your facial, the way you express yourself, the way you do things, and uthi uwaqamba kamnandi with a smile, uwaqambe kamnandi quoting law, uyabona, uwaqambe kamnandi ngeconfidence, uwaqambe kamnandi ngesiNgisi esimnandi, yabo. So kodwa yo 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 yo, hey wemadoda, hey, kwaze kwamnandi emhlabeni, yabo. So khona into kuyibuka, uyibuka, uyibuke, bese uyasho ukuthi ya ne, hey, kumnandi kuba uking because ukwazi ukubona ukuthi oh, la kunje, la kunje, yabona. Uma uzoqamba amanga bese iyakuquotela ukuthi hayi, amanga ami ngiwaqamba kodwa ngiwahambisa nalomthetho othi lama ngiwaqambayo asabona. And yabona, abaqamba amanga kube khona abantu abakholwayo bese beze bexabana bodwa, usuke inkunzi lapho. Abantu baxabane bodwa, yabona, abantu eParliament bagcine bodwa bexabana, ubone kunyuka imoya, ube bese uyathula wena, bese uyahleka, usho ukuthi hawu, suka madoda, ngaze ngadila kamnandi naso. So nje imnandi le nto le, right? Zonke indlela ziya e King Bhaka Nzama Dam ngomhla ka 1 November. Kade bengibuza abantu bethi, "King Bhaka, siyafisa ukuthi usithinte ngesandla, siyafisa futhi ukuthi nathi sisetshenzwe edamini. Yini King Bhaka ozoyenza kuthina esingakwazi ukuafforda omakhanda khanda oil nensebenzo lezi ezinkulu?" Ngoba ubukusenzele before bebeza, kodwa bekuba khona isikhathi mase ngiyabacela, ngithi sengicela baye edamini, ngifike ngisebenze, mase ngithi ngicela baye, bese beyakhona, bese beyageza, benze yonke into. Kuhlukile ke this time kulaba abangenabo makhandakhanda nabanga afford. Kade abantu bengihlupha, ube ngathi angibacabangile. Kuzothi mase kufika isikhathi sokuthi sengidila nabo kule game, imina ozobe basebenza ngezami izandla laba abanga afford ukuba noma khanda oil, and lento izokwenzeka ibe once off. Imina ngizobe ngibasebenza ngezami izandla and ngizobe ngisebenzisa umakhandakhanda oil wami, kodwa ngizobe ngisebenza bona ngomakhandakhanda oil wami. Umehluko, because aba afford, abanawo abazoguduka nawo, ngizosebenzisa owami nezami izandla. Mase singena edamini, mase ngiyabasebenza ngendlela yakhona. Umehluko, ngoba bona banawo, mase kumele bagoduke, ngeke bagoduke, but into abazoyenza, bowakha amanzi edamu, bese ke begoduka nawo. So kukona yonke leyo nsebenzo, indlela engizobe ngenza ngayo kubona, ngoba ngizama ukunyusa izinga because ngiyabotha, hey, kunabalandeli abaningi ekade madoda ngangiwa ngivuka nabo, abawa bevuka futhi nami, kodwa aba afford uku-afforda umakhandakhanda oil. Nansi event yeza mhla ka 1 November, ngizobasiza kanjani? Hawu, yabuya impendulo ukuthi angisebenzise owami umakhandakhanda oil, ngibasebenze ngawo, ngibageze ngawo, ngenze konke edamini, baphinde bawakha amanzi edamu. Kuzoba imalini lokho? Kuzoba u2.5 kuphela kubona. Bazowakha futhi amanzi edamu, bese ngiyabayalela ukuthi ma befika ekhaya bazokwenza njani, nasemsebenzini babefika khona bazokwenza njani. Bese kuthi lezi inkunzi ke ezizobe ezinomakhandakhanda oil ke, nani nani nani, hayi ke lapho ke bala sikhuluma egroupini ke. Lapho ke kule game kuzobe kusetshenzwa ngezinga eliphezulu kakhulu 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 kakhulu. Uma kuwukuthi ufuna wona, phuthuma nje impela uzama ukuthola. Ngeke ngize ngikukhulume mina into engingayazi mina. Bangabe sengithe siyanqoba manje, siyanqoba manje, mase ngithe kuyabhujwa manje, kuyabhujwa manje. Mangabe ngisalawula izinto, ngiyakwazi ukuthula. Iyenzeka lento. uJesu ebhekene nempi, elwa, uJesu ebhekene nempi, wathi umemeza uNkulunkulu, kwakuthi uNkulunkulu naye uyalwa ngendlela alwa ngayo. Wathi, "uNkulunkulu wami, uNkulunkulu wami." Mangabe kunempi enkulu, uNkulunkulu usuke efana nedlozi. Mawubhekene nempi, ungathi, "Hayi, mina nginenkinga, idlozi lami lingilahli." Cha, lisuke lilwa, lisempini. Uma selinqobile liyabuya likhombisa. That is why bengabe ungaphuphi kumele usondele kumele usho King Bhaka nginenkinga la, angiphuphi futhi anginazibonakaliso. Mase siyayenza, akufanele ungaphuphi ngisho kusithiwe kuphela inyanga uphuphanga wena, uzokwazi ngani emhlabeni kwenzakalani? Funa sivule nje lonto, iqaqeke nje yonke lonto leyo, kunqotshwe nje. Ukwazi ukuba nje ne-vision, abantu bakini bakwazi ukukunikeza i-directives ukuthi makunje kuzoba nje, ukuze ungahlali uqanjelwa abantu bonke la ngaphandle. Isetekisini uyagibela, khona isidididi esikuqambela amanga, ingakini uyahamba, khona isidididi sithi hayi kunje kunje kunje, uyangena emsebenzini khona umuntu othi unabantu abadala uyaqambela amanga. Funa nje kwesinye isikhathi nje kube idlozi lakho nawe ebusuku ulele, siqhamuka isibonakaliso, qhamuka iphupho nje lithi kuzoba u-1 2 3 u4, nangampela ivuka ibe njalo. Sifuna lonto empilweni thina. That is why ngithi mina abantu ngizobalwela noma ingayiphi indlela, and ngisazobanqobela futhi ngezinga eliphezulu. 1 November, kusele nje only 2 weeks manje. 1 November zonke indlela ziye emakhanda khanda lapha ya isigodi. Igama lendawo nje mawugooglisha uthi King Bhaka Nzama Dam, fika qathatha. King Bhaka Nzama Dam, fika qathatha. Kobe kusetshenzwa ngezinga eliphezulu. Kusuka manje konakele, konakele, konakele. Uma uthi wena ufuna ukufika sona Makhanda Oil, gijima manje uzama ukuthola wakho, ungifonele kwinumber 0798130260, uzama ukungifonela sibone sekukhuriyela, noma uyafika uthole fast kuthi kushayela ngalomcimbi vele nawe usuyifamily. Shaya ngomcimbi vele usuyifamily nawe, usungena kule group ukuthi hayi ke siyifamily thina la. Kuzobe kunqotshwa, sesiyakutshela ukuthi phathani for izitha zakho. Sobe sigweba izitha zakho ngezinga eliphezulu kule game, ngezinga eliphezulu. Konke okuningi ngoba kuthe kuba kucaye sizobe sikwenza, sikukhuluma egroupini lapha. Thola umakhanakhanda, ungene egroupini nawe sikutshele ephathani uma ukuthi usesigabeni sokuthola umakhanakhanda oil. Kodwa uma ungeke esigabeni, lungisa 2.5, zonke indlela ziyakhona, zonke indlela ziyakhona. Sazokhuluma, kusazonyiwa, kusangenzeka noma yini, kusangenzeka noma yini. Sithule siyabuka nje, bukela ikomiti, siyayibuka futhi nemadlanga ngale, siyababuka futhi amadoda atatazelayo. Ngasho la mina abantu bedidekile bathi King asikuthembi ukufa kuka minister uNathi Mthethwa. Ngeza la ngathi hayi useyavela ngale, ngampela udlulile. Ngathi seyavela, kwathi uRamaphosa ezokhuluma, ngafika la ngathi kuzoba nje kube nje, wenza exactly into engisuke ngiyishilo. King Bhaka, lezi indaba uzithola kuphi? Yilezi indaba phela ezenza ukuthi kubonakala ukuthi awufani nabo kodwa uphila nabo, fani nabo. Thina kwethu nje ukubambisana. Uma sengishilo ngathi sengisibonile ispirit, ukuthi lento wena uyi-interpreta kanjani kwakho lokho. Ngathi sengisibonile ispirit sikaNathi Mthethwa sidlulile emhlabeni. Ngasho futhi ngathi ngiyacela ama-politicians abambisane nabafazi babo, ukuze angathi ungathi mawudlula emhlabeni umfazi kunokuthi akukhalele avela celebrity. Ngabatshela ngathi i-mistake yama-politicians awabanaka abafazi, agijimisa umsebenzi, amanye agcine egijimisa noma athandana abaseceleni, kanti umfazi uyakhala endlini. Ushonile manje umfazi akanendaba, ushonile manje umfazi athi awu siphumulile, siphumulile, kunokuthi azile avela idansele omunye, ngoba phela indlela ebese kuphilwa kayo. But asifuni ukungena ke kuma details amaningi. If you get it, you get it. If you don't get it, just forget about it. Igama nguBhaka, isibongo wakaNzama. Bathi ngihambile, bathi ngibonile, bathi ngisenzile, bathi wathinta ubhaka udakwe yini, ngingqole ebhuqa bhuqa imizi abafokazana ngotholodwa lukamentshise xamu uxakile, kusazoshuba, kusangenzeka noma yini. Ngumafafuke njengedangabane, ngunogwajo bhajwa ikhulu ufoka amakhanda khanda, indlondlo enamakhanda amabili, elesithathu elenkosazana. Dada lidude damini kwadideka ontaba bazikhoza dama elingahle ubusika nehlobo, ngcwele ngaphuphi inyoni ziphupha mihla namalanga. Ngithanda ngize ngithande nabangangithandi, ngoba ngumthombo ogelezayo ongabonakali ukuthi amanzi aqhamukaphi, kubonakala lapho ephumela khona. Ngithanda ngize ngithande nabangangithandi, ngoba nabangithandayo bake bangangithanda, kepha ngenxa amaqiniso nokuma namhlanje sebeyangivuma. Wena onyanyayo fokofo kangize ngizwe ngempatha ngagcwala ngakufakela inamba yami 0798130260, iya WhatsApp, ya WhatsApp, you set an appointment, zobona konakele edamini, konakele edamini. You set an appointment, zonke indlela ziyakhona. But empilweni nje move forward, move forward. Ukhiye, ey angazi uma uzongizwa yini, ukhiye empilweni idlozi lakho, abakini, abakini. They've been with you since you were born until to date. Ukhiye nathi masifika sifuna sixhumane nabakini, sincenge ukuba noma ngakuthiwa. Bese becabanga ukuthi wena ubalahle kangakanani noma ubanakile noma usubangabaze kangakanani. Okwethu kulungisa leyo relationship ukuthi idlozi lakho aliphinde liphakame libuyelwe amandla. Ngoba ukunqobela wena kufuna sibambisane nedlozi lakho kuzoba lula. Hayi uthi hayi mina khonto engiyiphethe cha ipower mayiza ayingene ngeprotocol yakhona ukuthi singena ngedlozi lakhe sisupporta lona ithina idlozi lakhe senza yena umntana abanqobe finish. Noma usugeza usuhlanzwa sithatha lokho kuzilwane lokho kuyimoya emibi okwamabhadi siyakulahla sikujikijela le mase kuphakama amandla edlozi lakho ke manje ukuthi nqoba wena bese kuthi izimpi ezilwa nawe ozaziyo nengazazi siyayithatha siyayishova siyozingcwaba le. That is why kuzobe kunomgodi omkhulu ozobumbiwe lapha entabeni ozobe unomlilo phakathi. Angithule futhi ngoba indaba zasegroupini lezi sibe sesizisho kulabantu abathi bazongena leso sigaba. That is why ngithi phuthuma uthole makhanakanda oil ukuze ukuthi kushaye ilanga ubusunawo ukuze ungene ufike nje usukhona egroupini usuyazi ukuthi okay ke yini nani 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 yezinga eliphezulu. Laba nga afford ababe nje no 2.5 kuphela konke kuzonqotshwa. Thank you so much. Bye bye in 0798130260. You can even WhatsApp me.